أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم وقال تعالى في القرآن المجيد وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uyabuza kubantu abamkhonzayo nabangamkhonzi, kodwa Allah uyabuza. Ya ayyuhal insan, o bantu engibadalile, o bantu abakhona emhlabeni, o bantu abaphilayo. Ma gharraka bi rabbikal karim, ubhayiziswe yini ukuthi ugcine wena usuthathe advantage kamdali wakho? Yini le ekubhayizisile muntu, le ekunhlanhlathisayo, le ekudukisayo, ukuthi wena ugcine manje usuthathe advantage, ugcine usubona ukuthi wena usungenza umathanda ngenxa nje yokuthi umdali wakho iskarim, ngenxa yokuthi umdali wakho unobubele, unomusa kuwe, uyakuyeka wenze okwentando yakho ngendlela owenza ngakhona. Wena ke uyibona ukuthi usunelungelo kokwenza okwentando yakho. Umdali uyakubuza ukuthi yini le ekuxhophile, yini le ekubhayizisile? Kubuzwa mina nawe, angithi nami ngumuntu, nawe umuntu. Umdali uyabuza ukuthi ubhayiziswe yini le yenza ukuthi uzuthathe advantage yomusa kamdali wakho. Umdali ngobe nomusa kuwe wena usubona ukuthi ngcono uthathe advantage. Lalela-ke ukuthi kwivesi elandelayo uthini. Uthi wamal hayatu dunya, yini ongayithola empilweni yalomhlaba? Yini etholakalayo empilweni yalomhlaba? Lalela ukuthi Allah uthini. Ayikho into ozoyithola ngaphandle kwani illa mata'ul ghurur, ngaphandle kokukhohliseka, ngaphandle kobucwebecwebe obudlulayo, ngaphandle kobumnandi obuphelela ezeni wena wabona izithukuthuku zenja. Yiyo into ozoyithola kulomhlaba. Uzokukhohlisa, uzokubhayizisa, ugcina ungasenalutho. Lalela ke ukuthi kwenzakalani uma ngabe sekufike isikhathi sokuthi manje ubuhleva namaqhinga nakho konke sekuphelile. Uyifunde nawe, ngivula incwadi kaJobe 19, uze ukuthi kwenzakalani empilweni yakho mangabe sekufike lesikhathi lesi sokuthi amaqhinga manje aphelile. Lalela 7, bheka ngikhala ngithi ngobudlova kepha angiphendulwa muntu. Usokhukhweni lokufa manje, you are on your deathbed, uyakhala kekho okuphendulayo. Ngoba sazi sophendula sithini. Ngicela ukusizwa kodwa akukho ukwahlulelwa. Nosizo ngiyalicela, aliqhamuki, ukwahlulelwa akukho. Uvalile indlela yami ukuze ngingabi nakudlula. Akusekho la uyakhona manje. Ulele phezu kwalombhedo, lele kuwe esibhedlela, endlini kwakho noma esikhumbeni noma ocansini, akusekho ukwenzani. Okay. Ubeka ubumnyama emikhondweni yami. Yonke into manje iyaqala ukukhanya manje, awusakuboni. So ubone ezinye izinto manje. Awusayiboni le wena ojwayele ukuyibona. Ngoba ingilozi yokufa uma ngabe iza kuwe ade ungayiphethe kahle,
Hehe, isimo eza ngaso isimo sobumnyama. Usubona ubumnyama kuphela. Ungikhumulile udumo lwakho liyakhunyulwa alisekho. Ususile umqhele ekhanda lami, ngisho nemqhele neziqu zakho, ama-degree wakho lawo wafundele awasakusizi ngalutho, awasasisebenzi. Uyi-medical doctor, umengameli, uyijaji, uyinkosi, uyini, konke lokho akusakusebenzeli. Ungidilizile nxa zonke, sengimukile. Ubuhleva buphelile manje. Lo kuyakukhukhumala, lo ohambela uyigabisa, uhambela phezulu wena, ubukela abanye abantu phansi. Kuphelile manje ngoba ukwenzile konke lokho kodwa ukaze walingana nentaba. Ukwenzile konke lokho kodwa umhlaba ukaze ubhoboze. Lokho wawuthola unjalo futhi uzoshiya unjalo. Usiphulile ithemba lami njengomuthi. Your hope is gone. Sowuphelelwe nayithemba ngoba vele ubukholela ezweni, entweni engekho. Yingaki ithemba lakho seliphelile. Amakholo eqiniso yiwona athi mayese kuleso stage leso athi la ilaha illallah innal mauta lasakarat. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Ubuhlungu ukuba sokhukhweni lokufa. Abantu abenzani? Abenze kahle, abazobe bekhuluma lawo magama layo. Mawungenzanga kahle, khohlwa my brother. Even noma ungaze ube yiMuslim, mangabe bongayipractice lento bekungasi daily routine yakho, ngalelo langa uzoyikhohlwa, khohlwa. Lalela. Ungivuthisile intukuthelo yakhe. Ungivuthisele intukuthelo yakhe. Umdali is not happy ngawe, akajabulile ngawe. Ulaka lwakhe manje olwehlela phezu kwakho. Wangishaya njengezitha kuye. Uyisitha sikaMdali wena ngoba awenzanga kahle emhlabeni. Lalela-ke. Amabutho akhe afika kanye kanye. Yezwa? Ingilosi lezi ezifikile zizokulanda zifika kanye kanye. Ingilosi lezi ezifikile zizokulanda. Yiwo amabutho akhe lawa athumelayo ukuthi azokulanda. Okay. Alungise indlela ukuba angisukele. Yezwa? Zakulungiselela ingilosi. They prepare for umphefumulo wakho ukuthi usuyahlukana nenyama manje. Kuba ne-delegation engilosi ezizayo ezizokulanda. Kuya-announcwa emazweni ukuthi namhlanje usibanibani ilanga lakhe. Ziphume lezo ingilosi lezo. Zihamba nongqondo okuyo ozolanda umphefumulo. Kodwa nazo ziyamphelekezela. Amisa nxa zonke zethende lami. Yezwa, sigcwala yonke indawo. Ubheka ngapha yizo, ubheka ngapha yizo, ubheka ngapha yizo. Akukho la ungayiboni khona. Bese lalela ukuthi kwenzakalani. Udedisile kimi abafowethu. Abafowenu bayaqala bakubalekela. Abafowenu ozalwa nabo. Nabazana nami sebahlukene impela nami. Ngisho nezihlobo zakho. Hayi, azisasondeli kuwe. Ihlobo zakho sezithi Nkosi yami unjani sekuyafona nokufona manje unjani kodwa kusenzelwa nama WhatsApp nama Facebook message ini ngawe usaphila uku deathbed usokhukhweni lokufa. Izihlobo zami zingishiyile ngisho nezihlobo zakho ziyakhohlwa uwe mawusuku leyo ndawo leyo. Nengazana nabo bangikhohliwe ngisho nabangani bakho bayakhohlwa ngalelo langa. Uvuka umngani wakhe emsebenzini asebenza ilanga lonke engazange afonele kwakho noma kini abuza ukuthi unjani ngalelo langa. Abagogobele endlini yami nezinceku zami bangishaya umfokazi. Awuseyona inkosi manje, awuseyena upresidenti, awuseyona induna, awuselona ikhansela, awuseyena ungqongqoshe, usuwumfokazi. Yonke into usuyenzelwa. Ufuna amanzi uyacela, ufunani uyanikwa, yonke into usuyenzelwa. Ufuna ukuyithuma uyaphakanyiswa, yonke into usuyenzelwa. Abanye sebeze babhotshoziwe la bafakwe igroup lezi abayithuma ngazo. Phelile ubuhleva nokuhlakanipha, amaqhinga phelile.
ngingowezizwe emehlweni abo usuphenduka istranger kubantu okhule nabo kubantu abakuthandayo obubathanda nawe namhlanje usuphenduka istranger ngibiza inceku yami kayengiphenduli nenceku yakho leyo uthi mawuthi ithi yes sir ayisayingeni indawo yakhe hayi akame kancane hayi uyahlupha lo ngoba iyazi ayisekho into ongayenza ngiyayinxusa ngomlomo wami umoya wami mubi kumkami ya ngisho nomkakho sekakujikele nendoda yakho mawumfazi sikujikele abantwana bakho sebakujikele umkakho sekujikele sumnukela kabi ukugeza nje amazinyo namhlanje kanjani engakwazi ukwenza lutho lo muntu awukodwa nawe mama awukodwa nawe baba kodwa nani ingane ukhuluma kanjani ngomuntu osekhukhweni labafileyo ukuthi ukwageza amazinyo ngoba udinga wena manje ukuthi wenzeni umgeza amazinyo udinga wena manje ukuthi umbhave manje usho kanjani ukuthi ukwageza amazinyo ziyajika izinto manje osemsamo usemnyango ubuyele emnyango osemnyango ubuyele emsamo ngiyanuka kubantwana besisu sikamame yebo nezingane ziyangidelela uma ngivuka zikhuluma ngami bantwana bakho baqale bakudelela manje ayibo unqesta wena uzazi zonke namhlanje abantwana bakho yibo manje abakhuluma abafweni nodade wenu ha abasayingeni indaba yakho unyalo wakho lo liselijikele libheke kuwe manje okay ababe izifuba zami ziyanengwa yimi nalabo ababengithanda sebengifulathele amathambo ami anamathela esikhumbeni sami nasenyameni yami ngisinde ngokulambisa kuphela ngihawukeleni nina bangane bami ngokuba isandla sikaNkulunkulu singithintile ngihawukeleni nina bangane bami ngokuba isandla sikaNkulunkulu singithintile mfowethu dadewethu ziphathe kahle emhlabeni ukuze nawe mase kufika isikhathi sakho sokuthi uphatheke kahle kungabikho okujikelayo sengathi umdali angasivula amehlo asibonisa indlela eqondile sihambe endleleni ekhanyayo wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.